Baba umfundisi wami, kumnandi u-serve under your anointing. Hallelujah. Ndizifila ndisekhaya namakabonga uKristu. Sibonisa leadership yebandla, i-Body of Christ, i-youth nabantwana abancane, Sunday school, takaleni sasema ngegama kaKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Angifundele sisi wami bese ngihlala phansi. Galatians 5:22 to 26. But the fruit of the Spirit, I'm sorry. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Hallelujah. 23. Gentleness and self control. Against such things there is no law. 24. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. 26. Let us not become conceited, provoking, and envying each other. Hallelujah. Amen. I-message lapha ku verse 22, today's message, verse 22, sisi wami. Sizawushumayela sewuthu kancane kancane. Zamani ukuphakamisa. Hallelujah. Sibonge izwi. Heavenly Father, bless the reading of your word. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. No, ngahlala phansi sisi. The fruits of the Spirit. Hallelujah. Mawumzalwane, angithi lithi iBhayibheli, mawamukela uKristu isidalo esisha. Hallelujah. Konke okudala kudlule and then wamukela okusha. Ngabe uKristu. Ayigcini lapho, so also fanele ukhule also in the Spirit. Hallelujah. Fanele ukhule in the Spirit, which means fanele uthi bear the fruits of the Spirit. Makabonga uKristu. Abantu bengabuzanga, but mabebuka bathi, "Hey, there's something special about that mama. There's something special about that brother. There's something special about that sister." Hallelujah. Uthela iqhamo zakwamoya. Hallelujah. Sithini sokuqala, sisi wami? Is love. Love. Hallelujah. Iyandidla ke leyo uthando, because uJesu uthi you must love your neighbor as you love yourself, angithi? Aphinde athi love your enemies. Ibuhlungu ke manje le. Hallelujah. Thanda labo bangakwenzi kahle. Hallelujah. They speak against you, but the Bible says love them. Hallelujah. Bagosipa ngawe, the Bible says love them. Abakufuni nawuhamba khona, the Bible says love them. Hallelujah. So masukhulile spiritual, wathi bear this fruit of love. Uthanda kubuhlungu. Hallelujah. Uthanda noma isimo singavumi, ubathanda abantu. Hallelujah. Uyithanda enemy yakuvuka ukuthi shu ubuhlungu, but because of the word says you must love. Hallelujah. Kubuhlungu but uyathanda. Makabe uKristu. Khona iculo elithanda ithi, "Nkosi ngiphe uluthando." So also ngibathandi bonke, umphefumulo, umphefumulo na ngengqondo na nangamandla wonke. Hallelujah. Abayazi bazalwane. Hallelujah. It's an old song. Ithi, "Nkosi ndiphe uthando bathande bonke ngomphefumulo nangengqondo nangamandla wonke." Hallelujah. So which means awu-choose muntu, uthanda everybody. Hallelujah. Uthanda bengakufuni laba bantu, uthi bathanda laba bantu bene caucus ngawe. Hallelujah. But still ubathanda. Makabonga uKristu. Sometimes mayo leader bayakuthanda bakwenze unandozi, inkukhu lipheleleyo, siqukuquku. Siyazi sibeke phezu kwetafula. Hey bazalwane. Abanye bazogcoba iperi peri mayonnaise. Labuka abanye bagcobe ibarbecue sauce. Uyafika umzalwane. Ah! Amukele phiko lo mfundisi so na so na so na so. Haleluya. Ohlala umzalwane umzalwane aphinde abuye athathe athathe umpenzi grapes. Lo mfundisi so na so na so na so. Haleluya. Kunabantu abanjalo babebheka impilo yakho noma wenza okuhle they always negative. Hallelujah. Wenza ku right still abakufuni. Hallelujah. IBhayibheli lithi bathande benjalo. Hallelujah. The fruits of the spirit. Sithanda kubuhlungu. Sithanda ukungavumi. Hallelujah. Sometimes ujikele yilaba close to you. Igazi lakho. Hallelujah. But bathande benjalo. Hallelujah. It's not easy but you need ukuthi ukhule emoyeni. Hallelujah. Ube sosithi bear the fruits of the spirit. Hallelujah. Which means bayeke bakhulume ngawe ungaworry shit. Bayeke batsho negative things about wena ungahambi emaface ukuthi bazambona today. Bana bangazi mina kasindiswa mina akuphuma silwe. Zababonisa labazalwane. Hallelujah. Ungaphumi kanjalo. Ubathande benjalo. Enye friend yami sengifundise pastor now in Durban, pastor in church. Wayidinga sizakhuluma ngaso siqhawe siswami. Self or self control. Hallelujah. This guy enga yakhe ibincane. Uyashesha acasuke. Hallelujah. Umzalwane manje une argument with another brother emsebenzini ekhonza kwenye ibanga kwelinye ibanga. Hallelujah. Ubangwa lento kaJesu. Banga lento kaJesu. Elithi ibanga lingcono kunelinye. Thina senza kanje senza kanje. Endapha manje sokuliwa emsebenzini bafighter labazalwane. Hallelujah. Manje uqhama umuntu ihloli ingane. Oh Jesus. Hallelujah. Umzalwane umngane wami uqhama udumbe ihloli ingane. Phuma emsebenzini. Ithi man of God. Yini manje? Angithi lo mzalwane ukhonza ngamazi musulona. Athi siyaxabana lapha emsebenzini. Kusigcine sibamba. Sabamba emsebenzini babuka abantu. A born again Christian. Hallelujah. Ndithi awu Nkosi akwabaleka nobaleka kube ligwala man. Ungabi salwa. Uthi uthi nomzalwane but the into engiphathe kandazwa kabuhlungu. Abanye abantu abasibukileyo bathe buka they call themselves abazalwane but balwa bodwa. Hallelujah. Love. Mthande engakufuni. Mthande ekhuluma kabi ngawe. Mthande nobuthini ngawe. Hallelujah. Ngicela suke sidlule sisonke esibini ijoy. Ngiyithanda ke ijoy because once wa khule emoyeni. Hallelujah. Noma ufise nenani but there's that joy in you. Hallelujah. Noma kunzima but awukhali there's that joy inside of you. Hallelujah. Abantu bathi abantu bebheki bathi hayibo wena uhlangabezana nento enzima besithi ngalesi sikhathi sokukhathele ukuthi alukho ukholo. Ngiyayeka mina ne give up apho itawuli but umile wena uthi Jesu inkosi. Jesu inkosi. Hallelujah. In the midst of your troubles there's that joy. Hallelujah. Ukuba imvula zinetha there's that joy. Hallelujah. Kunzima uhamba kwezinye izitrato because abantu bakhuluma kabi ngawo but there's that joy. Phuma endlini uthi chest out. Devil, ndiyabangena today. Hallelujah. You are lying ndiyabangena today. It doesn't matter ukuthi bathini ngam but ntoni ndiyabangena today. Joy of the spirit. Hallelujah. Ithini enye mama? Peace, peace, peace in the midst of your storm, peace. Unokuthula nomuntu wonke. Hallelujah. Une peace nabo bonke abantu. Awukhethi bantu. Haleluya. Awuthi mawungena abazalwane uloku mawubingelela abazalwane, sabona, sabona tata, sabona kusasa wena, sabona tata, abanomhlawumbe sabona tata. Haleluya. Uyachoose, choose esontweni. Awukwazi babingelela bonke phezu wami engandiphiwanga kanjalo umzalwane. Haleluya. Ndibona andiphiwanga. Uthi mengena lomnyaka, oh, ngathi andibuki. Awumphiwanga lo mzalwane. But uNkulunkulu wenzile once under same roof nalo mzalwane. Haleluya. Amen. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Zoma indlela ndingoza ngedwa. Nawuza umoya. Nazi ipresence zikaJehova ziyehla. Haleluya. Amen. Lo mzalwane andimphiwanga lo mzalwane. Andifuni nombona. Andifuni nombona. Kunomzalwane andimzonda abazalwane. Zanokhona yho ndiyizona le nceba. Le nceba endenza into eyi-one ebuhlungu. Haleluya. Ndathi ndisandothola enye ijob long time ago, ndathola imoto, ndayiselwa ngomnye umlungu. Umlungu le moto ifresh. Pastor T, i-Golf 4, Jetta 4, maroon in color, in a Mac, leather seats. So because of this guy ushaya keyboard esontweni, ndathi, man of God, mna ngishaya ibhasi lasesontweni, thatha la imoto kuloku kutsi abazalwane, thatha la imoto uthi instrument. Kwathi ukuthi angabe ndimnikeza ihlalo kuyena no-3 days, yabona i-chance le ncebo ukuthi okay, hey, umzalwane uzulu ongathi ulahlile. Haleluya. Amen. Wayithatha le moto ke, ucabange ukuya eCape Town from King Williamstown. Mayifika ePE ukhathele, wathi bangene kule garage ke, ndithi ukuhlophula kancane and then ngizobuya ngiqhubeke nohambo. Akazi kwenzeka kanjani, nathi igarage ubusuku nemoto yashela lapho, yaphela. Sekufanele afone back manje ukuthi hey, imoto ishile kanjani ephini, ephini ufunani bayi? Yabo, hayi, ndingena ngusathane lo, ngena ngusathane. Bengindiyayithatha le moto sewuchama ngayo eKapa. Haleluya. So make ndimbona lo mzalwane, ndithi ndincedile noma sekwadlula, kodwa uma ndimbona indinesasilonda ukuthi oh, naku lo mfana engena esontweni. Andifuna ukumbona lo mfana mengena. No, yes, yes, Thixo lo mfana. Haleluya. So ndisolo ndingamfuni, but the more ndingamfuni, the more uNkulunkulu eyibusise le ndoda. Haleluya. Wayenza uNkulunkulu, uNkulunkulu wayiprovide ngenye imoto, yandibiza, yathi masambe wamzalwane ukuphula ilift wakho, ilanga liyatshisa, kanti uvela baba kufuna ilift yakho sinesilonda. Haleluya. Yena ufarish lift ndeke wena moto. Haleluya. Until one day uNkulunkulu ngivezela the back kaJesu with 39 stripes, and uma ndibuka be different, be deep too much, ingathi ukuthatha ucele ngisho wazi athi wathi yabona umsebenzi awenze eCalvary for wena ukungaqualify, unyulunyulu usedakile, abantu bengakwazeli impilo, anakubalela amacala akho, ndathi woza ngale. So ndanoyibona andasurrender, ndathi hayi Nkosi, ngiyaxolisa, bengingazi. So I started ukuthi umthando lo mzalwane. Haleluya. Nalikhona la nilokhu itshitshisa, ndithi amzalwane, sagcina sifana. Haleluya. Love them noma kunzima. Haleluya. Umthande nawe ubaba lo wakho ngoba ukuhluphile, ungapheli isonto lonke anikhulumisana. Haleluya. Nihlangana ipassage, omunye ngakaboni omunye. Haleluya. Manifika lesonto sibambene kamnandi ngezandla, siyazwana kumnandi. Haleluya. Kodwa masibhekana zethu njalo, izolo bethi and bengaqali yesterday, last week bengiyenzile lento, na last of last week, last week ngakhumbula indenze lokhu, uyakuphinda manje. Ba sokushayisa ngobuzo ngathi angibuka. Hallelujah. Love. Noma kunzima, love. Noma kubi, love. Hallelujah. Baba sidlule siswami khona ndifuna kuyo la ekugcineni bese siyovala. Forbearance. Sorry. To bear. To bear. Itsho leyo Bible. Forbearance. Forbearance. After joy waiting enye. Kindness, goodness. Kindness, goodness. Yes, kindness, goodness. Hallelujah. Self-control. I could. Faithfulness, gentleness, and self-control. Yes. Gentleness. When study gentleness, study gentleness. Hallelujah. Ukube gentle. Hallelujah. Noma kunjani ugentle. Noma izinto ziza ziningi vele uthi Satan bring them all. I'm ready. Hallelujah. Let us Satan us let I'm ready. Because greater is he that is within me than he that is in the world. Uthi letha. Bethe uyakuphonsisa uthi letha Satan ndikhona. Bongena way out uthi letha Satan ndikhona. Khonza uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Wami uNkulunkulu ngeke andile. He will never leave me nor forsake me. Hallelujah. Self control. Ngithanda self control. Thanda kakhulu. Because if ungakwazi uyicontrola your self control ezinye izinto ozifunayo uzitshela ukuthi iyabawa imehlo liyabawa yabo but andifuni. Hallelujah. Khona uzalwa thola ukuthi usebenza usebenza esikolweni. Hallelujah. Noma usebenza esikolweni kodwa endlini kugcwele i-chalk zasesikolweni. Kugcwele ii-pens zasesikolweni. Hallelujah. Kugcwele i-equipment yasesikolweni endlini yakhe. Umzalwane uyadoba nje umsebenzi uyathatha. Amen. Hallelujah. Self control. Uyathanda zizagcwala endlini. If esebenza epharmacy noma esibhedlela, amaphilisi. Yo. Uzawadayisa wadayisa. Because une stock. Aloku sithola mahala. At work aphakiswe abafuna loma. Makhi zifikile. Hallelujah. Makhi zikhona lezi inhlungu. Zikhona antibiotics. Zikhona lazolala. Uthona zikhona. Hayi. Awukhokhe. Khokha khokha. Hallelujah. Uzithole kuphi? Umsebenzi. Azithathwanga zizinjani? Zintshontshiwe kaloku. Oh Jesus. Zithathwe without permission. Sadom. Santshontsha. Hallelujah. Yeah, abantu bazalwane manje. Umoya uphansi. Kanti mhlawumbe khona ngikhuluma ke nathi la. But if kunjalo, vele uthi I stop it. Hallelujah. Vele uthi ubumga uthi I stop it. Yebo Kristu. Kugcwele everything. Self control. Kunezinye izinto noma uzibawela. Sometimes uthi usefasting ngane emsebenzini. Uvela uthengele ukudla eKFC. Ubona ukuthengela nothing before. Because of fasting. Athi nakusithwa is too pap. Uthi wazi hey baba ndigcine kudala. Lo muntu fasting akayi-break ne-fasting. Why? No self control. Ngivuka ndikhuleke ekuseni today, siyavuka ndiphambi ndibambe manje intaba ndikhuphuke entabeni. Ndikhuphe ndibambe. If ngu-7 days, phela 7 days ndibambile. Ah, today same day, buka ndikhuluma in the morning, masemsebenzini kuthiwa KFC. Receive. Receive. Hallelujah. Yeah. Iyacabanga le lady, oh, bengithi fasting today. Ukuphi KFC? Singaphakathi. Hallelujah. UKFC sofakile ngaphakathi. Self control. Hallelujah. Zikhona ezinye izinto control man. Noma ngisifuna ukuthi yabona le isikhathi asikafiki. Ngeke izinto ithawuthole nge-back door. Hallelujah. Ngifuna ize ngqo straight uNkulunkulu andinikeze. Yebo Kristu. uNkulunkulu andinikeze. Ngireceive iphuma kuJehova. Self control. Hallelujah. Khona nabanye abazalwane yabona amehlo so. Yabona bazalwane? Laba bheka bheka ngale, bheka ngale. Hallelujah. Bagcwele everywhere. Hallelujah. Babebuka ngale bayabawa. Babebuka ngale bayabawa. Hallelujah. Basetown bekade idla manje ikhulu noma zamba. Ha? Manje singene esitezi sebawula ibheka. Hallelujah. Mawudlula naye kaloku kumele umgcine ethenga ubhanana nje kulaa mama udayisa lapha. Ziyangena, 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 ziyangena. Akakwazi ukuthi no ndisuthi manje. Zayibona next time. Hallelujah. Ndisuthi mara ndizicontrol. Uyabo uKristu. Ebe mina bazalwane ndidlule entweni. Hallelujah. Ndiyathanda ndizikhulumela. Ndidlule entweni kuwe kuthola ukuthi esasikhathi kungekasindiswa zikhona ezinye izinto obuzithanda ubona. Uthi uthi uhamba nale nkonzo yevangeli ziphinde zani ngathi ziyakulandela kancane. Uyabo? Zithi hayi kaloku wena ubungumngane wethu wayengathi ukhohliwe nje. Yini le nto yensindiso yakho? Wena usiyakwazi wena. Hallelujah. Athi ngakubambe kuhambe kancane kancane. Ukhohlwe. Hallelujah. You my late brother, my big brother, this guy he preached by me beshumayela nje. Ndingekakholwa. But banezinto endibona ukuthi hey, this man of God uyathanda ukushumayeza sometimes yabo. But mina andikwazi ureceive from yena. Why? Because lento endizenzayo ndizenza naye but usasizayo uyazoshumayela esontweni. Hallelujah. Bathi sihlelele phansi bengishaya ubreak level ozama ngaleso sikhathi ethaveni. Ndimbone edlula ebusuku, adlula ndibone ehlezi lapha hayi eshaye urush. Uyangibheka. Enami mntakwethu. Agcine engena. Umze sithi mntakwethu brother faka one faka two. Man of God. Hallelujah. Ndithi hlala mntakwethu. Mashaye. Hallelujah. Zikhona ezinye izinto fanele u self control. Hallelujah. Bengathi awuboni. Sometimes uyahamba kukhona lamadoda ngiyathanda nesiketi. Hallelujah. Uthi uyadlula lapha ubona washile ecumbeni. Hey washile. Ubona isiketi seyibuka ukuthi hayi wena uyena ushaye khona. Ubuye hayi bro. Awu, iwashile ngibonayo. Because lento seyingaphakathi kuwe. Hallelujah. Lento ihamba nawe bazalwane. Hallelujah. Uthi mayibuka nje ukhumbule. Kanti hayi iwashile. Ubona isiketi silenga ecumbeni. Uthi hayi uyena. Hallelujah. Iwashile. Self control. Hallelujah. Self control. I was listening to Metro this morning. Nosisi udlala gospel from 6 o'clock in the morning. Which was the powerful thing. In fact, ukhuluma nje ngobuzalwane. Uthi masingabazalwane. Asike siqonde. Hallelujah. Singakuthi singafani nengalankala. Ingalankala ihamba ngecala ngosangithi. Ingane yayo naye ihamba ngecala. Lithi story ke ingane mayibuza ingane baba why uhamba kanje? Yebo, uhamba kanje ungahambi. Uhamba different. Thina sifana nawe ngohamba. Why uhamba kanje? Hamba ngecala. Wayedaliwe ukuthi abe njalo akithi. But thina mesibuka ukuthi ungathi uqondile. Uthi hey hayi wena mthandi. Andihambi kanjalo. Mina ngihamba nje kahle. Hallelujah. Kanti unyana uyabona ukuthi no this father akaqondanga. Hallelujah. Guys, basiphele siswa zohlala phansi manje. Ukuthi ziphelile abantu. Hayi serious. Hey, wazivele zashesha zaphela. Hallelujah. Self control. Hallelujah. Uzibambe man. Into zingavumi. Uzibambe abundance ibekiwe phambi kwakho. Hallelujah. Ukuzibambe. Uthi ah le angifuni ureceive le. Make ngiqale ngokukhuleka first. Hallelujah. Ngimzwa uNkulunkulu ukuthi uthini. Wayabo uKristu. Ukuthi uyayifuna na ngiyithole lento noma umqondo wami lo uyifuna nayo na. Hallelujah. So uyoyikhulekela and then answers abakhona makufanele uYesu kuYesu kuJehova uno uno. Hallelujah. uNkulunkulu akekho confused, ngeke aze akuconfuse. Makabonge uKristu. Ukuthi David, oh Lord, you know me. You have searched me. Hallelujah. You know my rising ups. You know my sitting downs. Athi igoqa goqa uvuna nenhliziyo yami. Because the issue is in the heart. Hallelujah. uNkulunkulu akwenza kunikeza ezinye izinto akusiza kwezinye izinto ongakwazi uzenzela zona ungakwazi uziyekela yabo and then abesithi manje okay sokhulile unekholweni make ndikunikeze lenhliziyo yokudile nayo by yourself. Hallelujah. Akunikeza into zokuxolela, baxolele. Hallelujah. Noma bekonile ba release. Forgive them and release them. Don't say I forgive but I don't forget. Mzalwana akakhulume kanje. Hallelujah. Baxolele uba receive. Uba forget. Hallelujah. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu izono zethu wazithatha waziphosa kulwandle lokhohlo. Siyakhumbula bazalwane. So uNkulunkulu mesibona thina each and every day akaboni la sisibongwa yesterday. Hallelujah. Because his mercy is sufficient for us. Every day mebuka uthi kawubheka ingane yamadoda. Angabheki ukuthi wena ubukade wenzeni before. Hallelujah. Akuxole kathi ingane yami. Lo ngumgcotshwa wami lo. Lo ngumkhethwa kaNkulunkulu. Hallelujah. So how can thina ke manje sibheke sibe sisi write off? But we are Christians. Hallelujah. So make size, oh my God. Uma wedwa malapha ekucloset yakho siyo. Hallelujah. Ukuguqe phansi ngedolo. Uthi Nkosi ndiyashayeka mandenge. Andikade ndifuna uyiyeka le nto. But ana andinamandla. Hallelujah. UnguNkulunkulu ozwayo. The moment you repent uyakwamukela. Hallelujah. Because sometimes akusiza ukuthi sizithathe lezi zinto siyivalele ngaphakathi. Andokhonza ngikhonza naso. Yabo? Ndifike ndiphakamise izandla. I worship the Lord, but when God ndihamba naso. Hallelujah. Ndiphinde ndibuye the next Sunday ndihambe naso. Hallelujah. Mandifike lesithi hawu uNkulunkulu uyingcwele. Uphakeme. Akekho njengaye. Mandiphuma lesonto ndiphinde ndihambe naso. Until when? Hallelujah. Amen. Because time is going. Hallelujah. Ayi izoshumayela le ncebo. Ngeke nje izolizulele. Hallelujah. Time is going. Ukuthi umbambe umuntu ngenhliziyo the way nanibambe ngale guy yamosha imoto yami. God uyibusisa le ncebo. But mina when I look at myself, hey, ngishona phansi. Ndabuyela nayicathulo lesonto ezinto zasijwayele ukugqoka icathulo ngekhanda. Kuthiwa yini? Pastor T. Yabo lezo zicathulo ezacathulo for naku brother Richard is back. Ugqoka ezacathulo kungabi na nepolish ukupolish. Hallelujah. Bambuka lo muntu ungamfuniyo, hey. Uthi uyamsikelela lo muntu. Because the problem ayikho ngaye, the problem is in you. So wena if ngathi, oh Lord, search me, oh Lord. Ugoqa goqa inhliziyo yami and take every wicked thing in my heart. Ungenze lo ngibe lo muntu ufuna ngibe uyena. Hallelujah. Ungababaleli amacala ngobayeke. Because the more wena usondeza kuJehova, the more Jehova is going to fight the enemies zakho. Hallelujah. Ungafight ngegalo. Hallelujah. Ngishayane njengala man of God engikhuluma ngayo. Because after wenze lokho uza uSatan uzoku-attack nge-spirit of condemnation. Amane reminder. Uzibiza mzalwane wena. Uwenza kanje. Futhi nawe uma uloku ulalele leyo report kaSatan vele ubona uba ake ndibaleke manje ndiyeke nokhonza oku yabo. Ke ndoshaya ngumoya. UJehova sabuya simbone. Hallelujah. Self control. Sokhuluma self. Kunabazalwane kama controllers cell phones. Bazalwane uthi ubusy in prayer ikhala ifoni. Jehova kabe kancane ndiyabuya. Okay. Beke ifoni uqede inkulumo yakho uphinde ubuyele kuJehova. EJehova bekade sithini because bu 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 hot in prayer. Yafika ne cellphone. Wathi wayibheka lapha screen, oh ubani? Anongayibambi. So wena Jehova mncane kunalo muntu ongifonelayo. So manje mina le cellphone. Siyakubuya sibone uNkulunkulu wena vele uthethelelayo yabo. Noma ndikushiye kanje sakhuluma nawe wena uzoba nandaba nami kodwa make ngibheke lo uNkulunkulu use Cape Town lo ndifuna ukuzwa ukuthi uthini umgosi. Hallelujah. Uthola into ozakubalisela zona is not izinto eziphilisayo. Khumbula ushiye your prayer closet. Self control ayibikho. Wamdelela uNkulunkulu such a way ukuthi waxabisa i-cellphone kunoJehova. Hallelujah. Self control. Sizokhuleka bazalwane manje. Sizokhuleka manje. Siyaqeda. Hallelujah. Self control. Ngazibambe kwezinye izinto. I know sometimes you desperate uyawufuna nalo msebenzi. Kuthiwa lapha hayi kaloku uma ufuna umsebenzi akubeke u-5000 etafuleni. Hallelujah. Esingene. Siyanyoba, akithi siyabribe. Isn't it? Sifuna umsebenzi. Remember what Psalm 15 is saying about bribing. And the truth labo babribe labo abanasabelo in heaven. Ayithi abazalwana abobribe, ithi labo isihlanganisa sonke. Hallelujah. Zikhona ezinye zifana kube na self control. uNkulunkulu bayingowami ngowami. Akho nto izawutshintsha. If kufanele ndiyitholile ndizayithola. Bribe no bribe ndizayithola. Hallelujah. Uthi hayi bye nomsebenzi wakho yazi bengazi ukuthi ufuna kanje. Like applying because of ubone i-post. So manje masufuna kanje ukuze undifake emsebenzini. Ha bye bye. Nomsebenzi wakho. Hallelujah. Because lezi zinto bazalwane zizabuya ngathi one day. I remember the Bible says elona lo sabe simile phambi kwesihlalo sobukhosi. uNkulunkulu asihlulela ngemisebenzi esiyenzile ukuthi one by one. Hallelujah. Kweli verse ke lapha kuMatthew lingizwisa kabuhlungu because lithi iBhayibheli bazothi abanye besikade sikhuleka egameni lakho sicast ama-demons in your name sisenze miracles in your name but uNkulunkulu hambani sisuke phambi kwami mina benzi bobubi angikaze nganazi. Hallelujah. Zikhona ezinye izinto ezisibacela zikhona ezinye izinto ezisibambayo ezinhliziyweni zethu ukuthi singakwazi ukubonana noNkulunkulu while siphila. Hallelujah. Do you know if you've got these heart issues enhliziyweni noma seyokhuleka before uNkulunkulu iba ngathi awukhuleki? Why? Kuza lokhu kunale mithwalo ukhuleka uhamba nayo kunalaba bantu babambile enhliziyweni. Hallelujah. Laba bantu badinga ukuthi uba release one day. It doesn't matter ukuba bakwenzeni ukhula. Hallelujah. But fanele uba release. Baba uMkristu. Khona umfundisi wami today. Ndicela nje umothi umfundisi ngawuthandazise nathi. Make ngakusithandazise umfundisi. Zikhona into engibona uba eyi ziyandibamba bamba lapha enhliziyweni. Le nto indenza ukuthi ndingayiboni i-growth yam ekholweni lam. Hallelujah. Cela uhagije abantu uze phambili, niyabadlela izingane phambili. Sokhulekisana, haleluya. NoNkulunkulu ukhuluma something because efuna usiza someone. Haleluya. Singeza phambili bazalwane sikhuleke. Bese siyavala khona mfundisi sikhulekela, haleluya.